bathukhumala umdungwa umbulazi umzilikazi kamashobane wena wadla umuntu wamyenga ngendaba udonda intombi nesizulu. Abezimo eziphuthumayo basebenze kanzima ukutakula owesilisa obesengozini ku-bias Naudi eMaldas Drift. Imbiko ivele endaweni yesigameko ithi imoto yohlobo lesizwe ibihamba ngesivinini esiphezulu ngesikhathi ishayisana neloli ebekade lizimele lapha. Abezimo eziphuthumayo okhulume lapha abezimo eziphuthumayo uthe bafika endaweni yesigameko bathola imoto encane ingene eyagamanxa elolini lapha. Umshayeli okholakala ukuthi useminyakeni engu-30 ubudala obeyedwa emotweni futhi obhajwe ngaphakathi emotweni kusho lapha abezimo eziphuthumayo uthe kudingeka ukuba kusetshenziswe izindawo ukuze kulule imoto azokwazi ukukhishwa. Umshayeli uphuthanyise esibhedlela ngendiza enophephela emhlane. Bafethu izona indaba ezihamba phambili namhlanje kwesenkezweni lasuke khona sixwayisa abantu abahamba emgwaqeni ngezimoto ukuthi baqaphele ngawo wonke amacala lapha mangabe beshayela, nalokugqugquzela nje ukubekezelelana lapha emgwaqeni ukuthi noma ubone ukuthi isimo asivumi kodwa lapha ungazami ukuphoqa ngoba impela kunzima mangabe sokubikwe indaba ezicishe zifane nalezi. Nganza kwethu bekuzona ezihamba phambili, ningakhohlwa ukusubscribe nokulike kanjalo futhi nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke. Nibe nosuku olumnandi, ngithanda kakhulu.